Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ngiyacela sithathe leli thuba elihle kangaka namhlanje ebusuku sibingelele obaba wethu esimthandayo nesimhlonipha kakhulu bezalwane kanye nomama ubaba uBishop Ndinhlapho kanye nomama uNhlapho. Ngicela sibashayele izandla abazali bethu ngelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Hallelujah. Siyambonga kakhulu bezalwane uNkulunkulu abefundisi bonke bala ekhaya eGNF abahloniphekile kanye nomama befundisi abakhona haleluya ubukhosi bonke bazalwane obukhona siyabingelela ngelihle igama lenkosi yethu Jesu Christ. Amen. Abazalwane bonke abasuka endaweni ezihlukahlukeneyo ngegama lika Jesu siyabingelela. Haleluya. Angifisi ke bathandekayo ukumosha isikhathi esiningi kakhulu. I think umama usesenzele umsebenzi obulula kakhulu bathandekayo ngalenkonzo yomthandazo. Haleluya. As I was sitting there bathandekayo kuthandazwa, I felt led and propelled in my spirit to pray, and I think we are just going to usher us bathandekayo, especially young people, to pray. Haleluya. Nikhona bathandekayo? Ngiyacela sisho no amen enkonzweni. Haleluya. Amen. So I'm not here to preach yabona into namandla kakhulu. Hallelujah. But I'm here to preach something that's going to lead us to pray. As I'm preaching, please prepare your heart for prayer. I just want us to pray. We are the generation that will seek God in prayer. We will not just be a generation that comes to church and dance and then leave, but we're going to be a generation that comes to church, dance, enjoy ourselves. There's nothing wrong with that. David ngajabula lepho bethi ke masiyeni khona endlini kaJehova. Haleluya. Kodwa aphinde athi yena lo David ufundisa iminwe yami ukulwa. We are here to wage war sizolwa bathandekayo. Haleluya. For our weapons are not carnal but they are spiritual in might. As I'm speaking bathandekayo, I wish to each and every young person there could be an appetite of prayer that is being developed. So thandaza bathandekayo. Hallelujah. The end goal of my sermon today is for all of us to pray. Hallelujah. Amen. Asibonge kakhulu bathandekayo for this wonderful opportunity ekhona kubaba ukuthi asicele ukuthi sibelana. Siyabonga kakhulu baba. Amen. I first met ubaba many years ago, even before I preached with God's Army ngihamba noma mhlengiwe enemvuselelo esekhula nganqala kubona abantu abaningi kanjeya etendeni. Hallelujah. Amen. So it's always a pleasure and an honor bathandekayo to stand before abantu abadala sishumayele. Amen. Siyabonga kakhulu baba. Amen. Thank you. Ngicela ke bazalwane singasamoshi isikhathi kakhulu. Ngicela ubuke umakhelwane wakho bese uthi I am anointed for my generation. Oh, I am anointed for my generation. If you are looking for someone who's anointed for a generation, don't look any further. I am the one that is anointed for this generation. Bathanda ngoba nikhona ngabe sengiqalile ngiyashumayela nje. Ungasabheki umuntu ogcotshiwe kulesi sizukulwane. Mawufuna umuntu ogcotshelwe lesisizukulwane, hamba uthola isibuko, ufike ume phambi kwesibuko. Lo muntu ozombona lapho uye lo ogcotshelwe lesisizukulwane. Uma uNkulunkulu obathanda ngani khona kodwa kulesizukulwane uNkulunkulu abekha abanye abantu abathembile ngaphandle kwalaba abakulesi sizukulwane. Ngilowo ogotshelwe isizukulwane sakhe. Bathandekayo nami ngiyakholwa njengoba umfundisi uMntungwa kade esho ukuthi sizoba isizukulwane uNkulunkulu ozobonakala kuso. Angeke sigcine sixoxe inganekwane sithe ngabe washona uNkulunkulu sibe sikhona kuleso sizukulwane. uNkulunkulu wesizukulwane uzothwalwa abantu abasha nesizukulwane. I am anointed for my generation. Somebody shout I'm anointed. Come on GNF, somebody shout I'm anointed.
ogotshelwe isizukulwane sami? Ubani ogotshelwe isizukulwane sami? Yenefu ubani ogotshelwe isizukulwane sakhe? Lo khuluma naye ngathi uyasaba kasho akekho sho. Ngicela utshele lo senkeleni kwakho ukuthi ngigotshelwe isizukulwane. Bathandekayo, asisindiselwanga ukuzodlala, asisindiselwanga ukuzobukela amadimoni etanasha, kodwa silabo abazophakama bathi Sathane, it ends with me. Kuyama kuma ngami, I am anointed. Ungakhuluma inayo kokugcina uthi I am anointed for my generation. Ngifuna sithandaze nje. Usungizwile ukuthi ngifuna siye. Usungizwile? Yabona into ngifuna siyithandazane. Ngifuna sithandazele abantu abagotshelwe isizukulwane. Ngifuna sithandazele abantu abagotshelwe isizukulwane. Hayi abantu abagotshelwe isizini. Hayi abantu abagotshelwe i-hour. I am not a man of the hour. I am not a man of the moment. I am a man of a generation. Ngigotshelwe isizukulwane. Somebody shout a generation. I can't hear you, GNF. Somebody shout a generation. Sungizwile. Abonga abantu engifuna ukuthandaza nabo. Hayi abagotshwayo bese kuthiwa ngabe washonaphi. Manje weshumayela 20 years lokhu safela silokhu sikhona nje. Ngeke futhi siphele anytime soon. Ngoba ithi i-life span yogoba lwethu 100 years. Isasalele u-80 years angakenzi lutho. I am anointed for it. First Samuel chapter number 16. Verses number 45. First Samuel chapter number 17. Sorry. 45. Asibone izwi lenkosi kwincwadi kaSamueli wokuqala chapter 17 sizofunda ku verse 45. Wathi uDavide kumfilisti, wena uza kum unekrele nentshuntshe nomkhonto, ke mna ndiza kuwe egameni likaYehova ngicela ungasheshi sima wami ngoba ngifuna ukushumayela bese ngiyaqeda. Ubishop ungicelela wathi ngifuna wenze uyabona manje ngifuna ukuyilanda kude bathandekayo. Ngifuna nje sivele sithandaze khona manje. Ngicela ungifundela kahle mama kahle slowly. Wathi uDavide kumfilisti, wena uza kum mana ke mama, wena wenza njani? Anginizwa bazalwane, wena wenza njani? Sawubona mfundisi uMntungwa. Wena wenza njani? Kodwa Sathane khona into engifuna uyibuke. Ngesikhathi uza, ngicela ungagcini ngokubuka wena wedwa. Ngicela ususa amehlo akhe enyaweni zakho ubuke mina ukuthi ngenza njani. Qhubeka ufunde. Wena uza kum unekrele nentshuntshe nomkhonto, ke mna ndiza kuwe. Sathane uyeza kodwa nami ngiyeza. Anikho nephejenef. Ayikho into engizoyishumayela, ngishumayela lonto. Uyeza kodwa nami ngiyeza. Wayigcina uthi mawuvela kutatazele bonke abantu babaleke. Manje ufika kukhona olunye uhlobo, ufika kukhona uhlobo alugotshelwe igeneration. Uthi mawuvela nalo luvele. Sathane uyeza kodwa nami ngiyeza. Sathane ufikile kodwa nami ngifikile. Sathane uyasondela kodwa nami ngiyasondela. Come on, Jennifer, somebody say yes. Somebody say yes. Somebody say yes. Abantu abasha badla ama-drugs kodwa mina
mina ngiyeza. Abantu abasebaphelele ematshwaleni kodwa mina ngiyeza. Oh Sathane, khona into engifuna uyibuke. Buka mina ngenza njani. Awunikeza abathatha i-high five uthi ngiyeza. Oh my brother, help me preach. Oh ngiyeza. Oh ngiyeza. Oh ngiyeza. Oh ngiyeza. Oh ukhalile ukudelela ikhaya lakithi kodwa ngoku sengifikile. Ukhalile ukudelela inqawe yami kodwa ngoku ndenza njani. Linda isakhe into engiyishumela ngilapho nje. Yes. Oh ama-drugs afikile kodwa nathi siyesha. I-cocaine ifikile kodwa nathi sifikile. Sondela mfundisi, sondela. Mana lapha ya mfundisi. The devil is alive. Yeah! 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 We are the ones that will face the devil. We are the ones that will conquer Goliath. Somebody shout yes! Uyeza kodwa nami ngiyeza andinive GNF. Uyeza kodwa nami ungabanikeza na uthathe i-high five uthi ngiyeza. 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 I'm anointed for a generation. I can hear you. I'm anointed for a generation. I'm anointed. I'm not going to say my people for a generation. Oh. I'm anointed. The stage is mine. I am anointed for a generation. Now, Goliath mistake yakho ukuthi ufike eqala wacabanga ukuthi wena wedwa isikhwakha. Anike nje lefu ufike eqala kodwa you are not the only champion around. I'm here to speak to champions and say the champ is here. Onegas walking high five. The champ is here. Say the champ is here. The champ of my church is here. The champ of my family is here. The champ of my generation is here. If you were here, you would be talking to me. You would say the champ is here. Urabashatoma. Urabasitaya. Bakhona babebuka i-wrestling la. uJohn Cena babembetha kube ngathi kuphelile ngaye. Kodwa avuke athi you can see me. Ungawaqalela ina madimoni uthi you can see me. Ungaqalela ina ukuhlupheka uthi you can see me. Kodwa niyeza. Oh, you can see me. Kodwa niyeza. Somebody shout yes. Bonke abantu bothuke. Kodwa namhlanje uthukile
Who is this answer? Bishop, ndizawuvusa abantu abasha eGNF abazothi ndiyazi usathane uyagcola ake ndikhombise la gcola ngakhona ndilolu hlobo aluyomkhwasa luthi sathane shaya. Awutshela nabacabanga ukuthi angisekho angisasisho mina ngisho wena. Nami ngiyeza. Ngamtshela nomakhelwane ukuthi nami ngiyeza. Ukube bakhona ababili abathathu ngabe sengiqedile. Uthi nami ngiyeza. Ngiyazi ukuthi uthenga iRange Rover unyaka usaqala kodwa nami ngiyeza. Ngiyazi ukuthi uthenga umuzi omusha unyaka usaqala. Ngiyazi uthola ipromotion kodwa angiphangeli kodwa. Awuthatha amagqatha amabili uthi ngiyeza. Awenze nje. Awenze nje. Awenze nje. Awenze nje. Awenze nje. Come on, GNF. I can see you. I said move out of your chair. Andinibona. Bendithi mina nyakasha. Yes. Ngibona uGoliath eSonday. No David eSonday. Manje ngibona uGoliath eSonday. Ngibona uDavid eSonday. Ngibona uGoliath eSonday. Ngibona uDavid eSonday. Ngibona uGoliath eSonday. Ngibona uDavid eSonday. Ngibona uGoliath eSonday. Mina ngibona uDavid eSonday. Andiniva GNF. Ngibona uGoliath eSonday. Ngibona uDavid eSonday. Ngibona uGoliath eSonday. Ngibona uDavid eSonday. Wenza njani uDavid? Wena usakimi ngomkhonto, usakimi ngenkemba, nami khona into engiyiphethe, igama likaJehova, uNkulunkulu walefo indlela, uMasiyabini, siphethe igama likaJehova, uNkulunkulu wempi kaIsrayeli, yesa. Uyeza. Wenza njani uDavid? uDavid uyeza. uDavid uphethe igama. Igama livula ubumnyama bubaleke. Igama elithenga amanzi abaningi. Igama elizwa usathane libaleke. Uyarashata kume. Igama esilibiza kubaleka ithusi lokufa. Igama esilibiza kubaleka ithusi lomnyama. Igama lamakhaba. Igama elinikiwe abantwini. Igama esisinda ngalo. Igama eliyinqaba. Igama esisimela ngalo. Igama esilwa ngalo. Igama esihlasela ngalo. Igama esilibiza unyameni. Kukhanye elithi igama likaJesu. Lalikhona ulizwi. Wayekhona. Wadalwa ngaye. Emhlabeni wawumnyama. Kwakusenyanyeni. Wathetha uNkulunkulu. Kwaba khona ukukhanya. noGoliath siyeza
sizame igama elalikhona umhlaba ungasekelwa sizame igama elalikhona inqaba zonke ziyadilika masingabize ligama yesa sekhona yesa yabona na drugs ayalikathi Eastern Cape kanti sathane siyaphakama siyana senza njani akuphakamise isandla sakho manje akuphakamise isandla sakho manje siyaphakama siyaphakama negama siyaphakama uthobhala kahle alikho igama alinikezwe ebantwini abantu abangasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJesu lizothi liphakanyisiwe eligama siyabonga ininkinga yabakwazi ukula kodwa wena uyakwazi ukula lenza njani liphakanyisiwe esulwini emhlabeni angenizapha siwomhlaba lenza njani igama likaJesu yemani liphakanyisiwe liphakanyisiwe esulwini ngaphansi awuhlangana futhi elikaJesu liphakanyisiwe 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 esulwini emhlabeni ngaphansi amathuba nayo lasi liphakanyisiwe liphakanyisiwe esulwini siyaphakama manje kuphakama amantombazane athi enough is enough kuphakama amakhwenkwe wona yatuyeza kodwa ndijonge kahle nami ndiyeza amafrata afikile mthatha kodwa ne-GNF yaphakama liphakanyisiwe You are the one your family has been waiting for. I can't hear you. Umndeni wakokwenu ubulinde wena. Lixesha lokuphakama ngoku. Akulona ixesha lokulila. Lixesha lokuphakama ngoku. Keyboard beyandilekelele. Akulona ixesha lokuzisizela nokufuna abantu bakusizele. Kodwa lixesha lokuphakama. Senza njani? Siyaphakama. Senza njani? Siyaphakama. Bengikade ngidivosile kodwa ndenza njani? Siyaphakama. Bengikade
ngenza njani siyaphakama ibhizinisi belikade liwile kodwa ngenza njani siyaphakama phela ilungelo lokuthi siyaphakama siyaphakama njani suyisizela siyaphakama manje Ulana shakaya makamana yanaku Shalana kapaya nananusi Nim ozobuyisa isidima sabo kwethu andinive GNF Nim ozokwenza njani Nim ozokwenza njani I will restore my family's dignity. I'm not waiting for the government to help me. Ndiyaphakama. Ndiyokisha ama-insults. Benza njani? Ndiyokwenza njani? Ndiyokisha ama-insults. Futhi umntu uSathane wayeqhelile ukuthi xa evela bayabaleka. Yes. Ngine feeling akubhalwanga tata but ngine feeling ukuthi wathi uGoliath xa ibona uDavid esondela woyika. Izinto ebesikoyisa namhlanje ziyoyika. Amagwirha ebekade koyisa namhlanje ayoyika. Imeko ebekade kusabisa namhlanje yasala. Phela ngidlala. Yes. Yes. Akubhalwanga mfundisi Khayilana. It's not the written. Imagination yami. uSathane wafisa engaba ngayiqalayo. Kuthi angixelela amadimoni ngithi wayisusu zonke. Wayathama nosi. Wana mathoya sayina ba. Wana nasitha yana ba. Wana nasuta yana. Someriana sifaria. Someriana papa. Someriano. I am a lion for my family. I am a lion in my generation. I am a lion. Let's turn in your bone and rota papanos. Rota yutaya. Yutaya. So, Satanás, I want all the lions to rise and roar. Oh. What
Oh God. Oh, Dabasu. Oh, come on, open your mouth, continue. For your family. It's time to rise for your generation. It's time to rise for Eastern Cape. It's time to rise for East London. If you don't rise, Goliath will reign. In a short time, there's an apabili and continue to lead us in prayer. But before we get there, can we all lift up our hands and close our eyes? And we say, you reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are worthy on your throne. You reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on Yes, that's it, that's it. You reign.
generation. Generation of those that seek the Lord. Isizukulwane sabamfunayo uNkulunkulu. Isizukulwane sabafuna uNkulunkulu. Isizukulwane sabafuna uNkulunkulu. Jesus. Ngabantu abasontayo, khuluma ngabantu abasinsiweyo, isizukulwane sabafuna uNkulunkulu, abangafuni icawa, abafuna uNkulunkulu. Apostle Paul bantwana bami enginemihelo ngani uKristu azabunjwe phakathi kwenu. Isizukulwane sibunjele uKristu phakathi. Isizukulwane sinepersonality kaKristu. Isizukulwane siphefumula uKristu, hayi TikTok, hayi Facebook. Isizukulwane siphefumula uKristu. I have pains until Christ is formed in you. Kumele uKristu abunjwe phakathi komuntu omsha, aphefumule yena, aphile yena, ahambe yena, akhulume yena. Siphelile isikhathi sokudlala icawa abantu abasha. Siphila kwi-generation ye-technology. Amazwi, the more technology inyuka, nathi kufanele sinyuke emandleni. Kufanele sinyuke kumfuneni uNkulunkulu. Kufanele sinyuse izinga lomthandazo. Singabi nabantu abapholile nje, abantu abasha abapholile. Abasivuvu, abashisa babandi, basivuvu. Lento yobusonto ilimaze ingqondo. Lento yokucawa, icawa. uNkulunkulu akasisindiselanga ukucawa, usisindisele i-fellowship. Kwasaba amakhosi oSawule, amakhosi baney'mpahla zempi, iy'nsimbi, basaba uGoliyathi. Jesus, kodwa kwenza umfana ongenampahla yensimbi, kwenza umfana onesandla sikaNkulunkulu phezu kwakhe, kwenza umfana onamafutha ekhanda,
igeneration yamafutha ekhanda ezonqoba uGoliathi, ayigeneration yecawa, amafutha awabe sekhanda. Generation yamafutha enhloko. Wafika angagqokanga impahla zensimbi, impahla zempi, kodwa namafutha ekhanda. Lanyakaza ugqobe enhloko. Lathi ubani lo mfilisti ongasokile odelela impi kaNkulunkulu, kunyakaza into yasezulwini ehleli phezu kwakhe. Kumele uyivumele into yasezulwini ihlale phezu kwakho, ngoba uma ubhekana noGoliathi kunyakaza yona. Oh God Almighty, Jesus. Jesu phakathi kwakho unamandla. Cabanga ukuthi ejuleni ngibambe apho bashikela ubusuku bonke bangabamba, kodwa uJesu uthi abiseleni futhi, siyathandaza futhi, siyathandaza futhi, sisesibambe lento, siyathandaza futhi, sisesibambe.
Bantwana benkosi, uJesu nathi, uJesu sokunqoba, ngaye sophumelela, ngaye sophakama. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, unashaka bahasa, unabaya ekebosha, Jesus, unamashana na namakosa, uthi Johana mayibhala ngiyakubela matabasha, okuba nimqobile omubi. Baba wethu onamandla, isizukulwane esikoba obubi, isizukulwane esikoba imimoya namadimoni, isizukulwane esikoba usathane. uNkulunkulu wethu onamandla, Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu isizukulwane esikobayo, uNkulunkulu wethu onamandla, siyasithandazela. Ungavumi bahlulwe, ungavumi banqotshwe, ngokuba isizukulwane lesi esinqoba umubi. uNkulunkulu wethu onamandla, Baba wethu oyingcwele, egameni likaJesu waseNazaretha, siyabathandazela abantu abasha. uNkulunkulu wethu, put in them the desire, Baba wethu onamandla, to do exploit for the kingdom. uNkulunkulu wethu onamandla onke, egameni likaJesu waseNazaretha, faka phakathi kwabo umlilo kaNkulunkulu. Baba wethu onamandla, egameni likaJesu waseNazaretha, may they fight battles for the nation. uNkulunkulu wethu onamandla onke, may they fight battles for their families. uNkulunkulu wethu onamandla, may they fight battles for the kingdom. Baba wethu onamandla onke, egameni likaJesu waseNazaretha, siyabathandazela. uNkulunkulu wethu onamandla.